Engifisa ukusho namhla kukuningi kakhulu, kufishane kakhulu. Kodwa ukuncoma umsebenzi owenzekayo lapha esigodlweni sakwakhangela Mankengane. Ngiyafisa ukuba unyazi luzizwe nebandla lonke lamaNazaretha lwemukelekile ngaphakathi kwalesi sigodlo. Ngiyafisa ukuphawula ngokuthile engicabanga ukuthi umsuka wakho ungaqondi umlando waleli bandla labantu abadala. Njengani nonke ungazile ukuvela kweindaba ezisola unyazi lwezulu alokho abakubize ngokuthengisa ibandla kimi. Yize ngazi ukuthi abaningi lokhu kubacasulile, baningiwe yikho, mina kungidabukisile ngoba kusho ukuthi kuleli bandla kukhona abaholi abangawazi umlando waleli bandla. Inkinga yokuba nabaholi abanjalo kusho ukuthi amalungu angase edukiswe yilabo baholi. Nengingabazayo ukuthi konje igama lokuthi ngabaholi libafanele yini labo bantu abanjalo. Angiqondi ukuthi umuntu ethileli bandla elakhonzelwa ngumqali walo ukhokho wenu lapha eNdlunkulu nabakamayekiso sekuthiwa uma umzukulu wakhe eqhubeka kulowo mlando bese kuthiwa uthengisa ibandla kimi enkosini yakhe. Nalabo bantu abangamaZulu kuthiwa ngamaZulu lenkosi yawo emi phakathi kwawo. Empeleni okwenziwe unyazi lwezulu kwaphindwa kwenziwa ngumkhulu wa inyanga yezulu. Ngoba kulezi zinto ngonyaka 1994 uma madoda nani ngaphucuzekile kahle engqondweni zenu nene seniqala ukubhuka zenibhanqula njengami njengoba sengiqala ukuba mhlophe nje ekhanda. Abaziyo bazokhumbula ukuthi kukhona izinto esizenze nenyanga yezulu. Yikho ngithe angiwemukele lapha esigodlweni kwakhangela ngoba ngiyazi ukuthi bekufanele ukuthi lo mcimbi kwenzeke ngoLwesibili, nami ngikhathele ngiyimvithi ngifika wangibonelela kanti nawe ukade usendleleni uqhamuka ngase-Emelo sabukana sivele sikhathele wakhuza umhlolo nami ngakhuza umhlolo wabona kanti umgida uvele uye kwakhangela. Kusho ukuthi-ke maNazaretha alamagama amafishane senginamukele. Ngiyafisa ukusho ukuthi lolu suku-ke mina sengiyaliqopha nje ukuthi every year yonke iminyaka ngalesi sikhathi unyazi lulaphaya elinda hayi umgidi wokuqala awuze esigodlweni kwakhangela Mankengane. Ngifisela uhambo oluhle, uNkulunkulu anibusise
uNkulunkulu alibusise nonyazi amen. Zobulalani yatheni indlovu yabona amangqilana ezimkoka phezuko dolungashingo kumaselwa olweshula izithe evukela umkhosi kaZulu eyihlaba zeyibovuza zenziwa amacebo okufunda kuba wakashumeni sezalo kwadlamini kwabasehlangweni benomsondela ezalo kwahlongwane emangwaneni amadoda ahlasela ngehleba induku engafikwayo ubugangugangu magundwa nebumgwaqo